Ukuboshwa kwabesifazane ababili abaneminyaka engamashumi amabili nesithupha 26 ubudala ecaleni ke abayamaniswa nalo lokuthi ke bona baye basolwa ke ngokunukubeza ke ngokocansi owesilisa oneminyaka engamashumi amathathu nambili 32 ubudala. Kanti ke laba besifazane baboshwe laphayana ke endaweni yaseWinnie Mandela Zone 4 ngemuva kokuba ke leli cala lenzeke endaweni ke nokho ke besuka endaweni eThavela ese Zone 8 eWinnie Mandela. Kuyabikwa ukuba ke bathathelona wesilisa beja ke siyophuza ngokusho ke kwamaphoyisa uzwile ke statementini esikhishwe ke uyena ke uSergeant Patricia Mgijima. Udaba ke lolu esithema silibuka kumanje ngikhuluma nawe nje cishe ke izwe laseNingizimu Afrika lonkana liyavungazela ngoba sibuka abantu aba1,800,000 okuyibona eselfinyelele kubona lolu daba ukusukela ke sikwazile ukuthi silishicilele ukusuka ke osukwini lwayizolo. Ake sibonge kakhulu nokho ke kubona ke laba ke abakhona la ngaphakathi njengoba sisakaza ke sikhona la ecourt. Asibonge kakhulu kuyena ke uChief Magistrate uyena ke uDuplessis ukwazile ukuthi athi ayikhululekani nithembisa online ningangena la ngaphakathi nikwazi ukuqinisekisa ukuthi ke nisakazela khona lapha nje. Angikubaluleke ukuthi ke sokhulumisana nomama uJabulile Maseko okubuya ke kuyona ke inhlangano ebhekele ke ukuhlukumezana ngaba abesifazane ngaba abesilisa. Sizothi ke breaking the silence ukusuka kubantu besilisa. Siyabona ke abantu abaningi cishe ke abevile ku 4,000 hayi le ndaba bayithatha njengehlaya. Abantu abanye ke abesilisa baze bathi hawu uyayibona le nto le. So ke ezinye ke lezo ke zezimo ezikhona. Ngibaluleke ukuthi ke nama ngihambe ngedwa ngihamba nobanele uBrazo ongowakwaSondlo. Ngiyathemba ukuthi ke isimo ke samandla ke network cishe ke sibambe kahle bakwethu. Mhlambe ke mangibuka la ngiyabona ke abantu ke esinabo esihambisana nabo ake ngibhekela ukuthi obani esinabo. uTlo Frida Lehora uthi Winnie Mandela everything is possible. Kanti ke uEI Hangwi Stewart Mapala uthi it's sad because we still have people who laughs when crimes is done to a man. As men no one cares about how we feel. Kanti ke ubani omunye uMaria Hlohi uthi ke uyabalula ke ubiza ke namagama amathaveni akusiyo leyo thaveni oyibizayo weMaria. Kanti ke uFrance Mailula Edifi Mugokong uthi ke I'm not laughing, I wasn't gonna arrest them. Ngicabanga mhlawumbe usebenza ke njengephoyisa yena ke lapha ke uFrance. Right, ake sikusho ke lokho ngaphambi ukuthi sikhulumisane ke nomama uMaseko ukuthi how does this thing operate? Basebenza kanjani laba besifazane? Mhlambe ke abantu abaningi bayayibuza. Engicabanga ukuthi ke mhlambe uzoyibuka nawe ukuthi lento iyinto eyichilo elibi kanjani okwenzekayo. Akusinto yamanje ukuthi ke lona wesilisa ube nesibindi so ukuthi akwazi ukuthi aphumele obala akwazi ukuthi akhulume. Into abayenzayo laba besifazane ke nabanye abaningi la endaweni yaseThembiso baya eThavela. Nizongixolela ke makunezingane zesikole noma laba abangaphasi kweminyaka ewu18 kufanele bengayilaleli lenkulumo le engizoyikhuluma njengamanje ngaphambi ukuthi ngilethe umama Maseko. Into abayenzayo bathenga mathayithi lawa amanye abanembala kucishe ifane nayo umuntu umbala ucishe ufane nayo. Mabesuka lapho bewadabule la ngaphambili uyabona bawasike. Mabesika la mathayithi bese ke wena mawumbuka umbone umuntu nje oright ogqokile mayengena mhlambe endaweni eThavela umbona nje umuntu okahle yonke into ihamba kahle umuntu ogqokile yonke into kahle. Uma besuka lapho mabefika eThavela mhlambe bazoyithengela lobo tshwala babo bayiphuzele nawe njengomuntu wesilisa uyihlalele lapho uyiphuzele. Bathi besuka beku-aima abesuka la bevula amathanga njengalokhu i-title lena isuke phela idatshuliwe. Wena ke njengomuntu wesilisa into eyenzekayo lapho wenzani? Ubona sonke isakhiwo. Ubona yonke into ubone sonke isakhiwo bese ke kuya ke ngokuthi ke mhlambe wena njengomuntu wesilisa ubuthakathaka noma unamandla kangakanani bese bethi bekucishelise bethi come
then uhlale nabo uzichilele uthola ukuthi seniya exchange etshwaleni into zasetshwaleni ngeke sikhulume kakhulu kodwa ke umuntu wesilisa kusho ukuthi uyayanika ithuba lokuyibona ngamehlo kube uyena ke odecideayo ukuthi kuyenzakalani mabesuka lapha bethi hayi ake sambe phela lana nje kuyabhora kunomsindo ake sambe siyophuzela ngasendlini makufikwa ke endlini ziyaqala ke igamegeme negameko njengoba ubona sila okunye abakwenzayo laba besifazane baningi kakhulukazi endaweni yaseWinnie Mandela nangale ngakona kotswelopilo okunye abakwenzayo kunezitokfela abayidlalayo zama 1000 rand every week kunezitokfela abayidlalayo zama 1000 rand kodwa iningi labo abasebenzi namhlanje ngiza nenye information enzima kakhulu so iningi labo kabasebenzi kodwa kunezitokfela zama 1000 rand abayidlalayo bayithatha phi na le mali okwenzakalayo wena njengomuntu wesilisa kuyofanele ngempela uphaphama uvuke ngoba besuka beya nawe la bethakiwe khona kwesinye isikhathi lezo indawo nje zama room abayirentayo kodwa uthola ukuthi abahlali khona kuyiwa lapho nje makufanele kube nalento eyenziwayo kube kuphela kwesinye isikhathi ukuthi bahlala khona bakuthathe bakuse khona lento ke iyenzeka nangale nako iBonny Park nakhona ke ezinye zezinto ezenzekayo cishe ezifana nazo lezo uma usufikile wena sekulaliwe nawe uyanikwa nje ikhekhe nje bayakunika nje uyabona kodwa uma ngabe ke wena usulidlile ikhekhe sekuyasuka manje sekuthiwa ke alikho ikhekhe lamahala uzofanele ukhokhe endoda uma uke wahluleka ukukhokha bazokufuna mhlawumbe imali ukusuka between imali 1000 rand mhlawumbe kuya ko 5000 rand kuyahlukana ukuthi isimo sabo sikanjani uzosuka ke wena lapho ke uhluleka ukukhokha bese uyatshelwa ukuthi uyolala ubaliwe uyayibona so ke ngizama ukuthi into ekudala yenzeka nathi sivele sine information yayo kodwa ke cishe lona wesilisa ube nesibindi wakwazi ukuthi aphumele obala ngiyabona abantu abaningi ke bayayihleka le ndaba ake sizwe ukuphawula kwakho umama ke uMrs Jabulile Maseko ukhona naye sizokwazi ukuthi sikhulumisane naye asichazele kabanzi ukuthi ke ngabe yena uthini ngiyazi ke ukuthi le information abantu abayithola njengamanje ngiyabona ke isimo ke samandla we network yethu kungenzeka vele sithanda ukuba ke inkinga alright kodwa ke nizositshela makuthi ke ngempela ibheda kangako what we'll do we'll make sure ukuthi masiqeda nje u live broadcast then we'll also just upload and make sure ukuthi le information uyakwazi ukuthi ke uyithola abantu abaningi ngiyabona bakhathazeke kakhulu indaba yethaveni kwamanje asingayikhulumi bakwethu yeah alright Mama Maseko ngiyazi ukuthi mhlambe kungenza ukuthi sinenkinga ye network ngasondela kodwa ke we'll make sure ukuthi u live lona siyakwazi ukuthi si upload in no time from now so that abantu bekwazi ukuthi information ingabe interrupted ngiyacabanga ukuthi ke ubanele ubrowser Sondlo vele usiqopha kahle lapha yana usibambile yonke into ihamba kahle good morning Mfanelo uyaphila ngiyaphila njani hayi siyaphila sibonge umndeni wakho sibonge noBaba Maseko we've been here for an hour now yeah Iliana nezulu kuyabanda yeah sivukile siyasebenza asikhali kakhulu because sisemsebenzini hayi kunjalo ngempela Mama Maseko umama Maseko ubani ungwakwabani mangasichazela ngicela ngibingelela abalaleli or ababukele emakhaya phambi kwenu Jabulile Maseko I'm the founder and the CEO of You Are Not Alone Women and Family Center is an NPO of social workers specializing on GBV intervention counseling mental health. Breaking the silence abantu besilisa naku ekugcineni ukade ulokukhuluma sebegcine bathi cha abake beze beyiveze indaba nanga umuntu wesilisa oneminyaka ewu32 unensolo zokuthi udlwengulwe abantu besifazana abaneminyaka ewu26 ababili kodwa sibuka ngathi kuyihlaya ake siqale ngokuthi ubuyikhuluma lento ukuthi abantu besilisa nabo abakhulume nanga umuntu wesilisa usekhulumile uthini umlayezo wenu njengeyani Sibonga kakhulu ukubona umuntu wesilisa Mfanelo akwazile ukuthi naye eze phambili akhale leyo indlela ukuthi alide abanye abantu ngoba baningi abafana naye abathulile abanye bakhona bayahleka khona la ku social media they don't take this issue seriously but bahlukumezekile nabo iyo lamantombazana gender based violence it doesn't have a race no color no gender
akusho ukuthi na ungumfana ngeke uhlukunyezwe like siyabonga kakhulu kubhuti oze forward ngale issue angeke siyekele sizomsupport sizoyilandelela kakhulu because kakhulukazi umthetho ubheka abantu besifazane ukuthi yibo abahlukunyezwayo but forgetting abantu besilisa I'm happy ngobhuti ozile ngaphambili siyazwelana naye siyana. Kodwa ke masibheka abantu abawu-5000 nabanye abangareactanga abazibambile abayithathi serious ngempela lento bayahleka futhi lokho kuserious abanye baze benze nethuba lokuthi hayi ukube kuthiwa yimina hey indoda enjani lena nithini njengoba nimelene nokuhlukunyezwa kwamalungelo wabantu kakhulukazi ngokwe-GBV. Ngidisappointed kakhulu mfanele ukuthi kube abobaba abahleka omunye ofana nabo kanti if kumama abomama bathatha action then bona baphinde bakhale bathi amadoda asiyilandelela indaba yabo ekubeni bona they not taking themselves serious and I was disappointed izolo ebusuku ukubona abobaba abaningi bahleka abanye bathi hawu kanjani because la bantu bapakile kusho ukuthini lokho emntwini ubaba uzihlonipha kanjani wena ubhala into esona ku social media that means you're not taking yourself serious and you are perpetrating ukuhlukunyezwa kwabantu. It doesn't matter ukuthi umuntu wesifazane or umuntu wesilisa but wena as umuntu ohlekayo I see yourself as a perpetrator njokuhleka kwakho nje I see a perpetrator in you because you have to upload ubhuti oze ngaphambili ubonga ukuthi umele abanye abobhuti abangakhona ukuzikhulumela because the way sikhulisa ngakhona abantwana bayethu babafana ukuthi bangakhali bafele ngaphakathi kungimanje kubulalile nalabo sisi bebazobuya bacry rape if angakhona ngakubabhadala ngithi sinenkinga kakhulu yabo sisi abangafuna ukusebenza knowing ukuthi bona bazohamba bayothatha imali emadodeni or bafaneni ngalendlela le so sicela bonke abafana abakule situation le efana nalobhuti bamsupport and again beze forward nabo khona issue le izophela because ngeke ziphele sizoloku sibheka ukuthi abafana bahlukumeza amantombazana not knowing ukuthi amantombazana they also perpetrators of gender based violence and baya provoke abanye njengalaba abenzile so then after yena sizothatha igama lakasesi because wena uzokhona ukukhuluma because wena ufundiswa ukuthi ungakhali na ungakhali usesi uza phambili uthi umfanele ungirepile then yes I will believe usisi not knowing ukuthi wena you are the victim because uthulile. Ake ngithathele ke mama Maseko sizobuya sifuna ukujika ngapha ngaseyitolo ngifuna ukuthatha ke bese ke ngithatha intambo ngiyiphonse lapha yana ke kubanele uBrazo Sondlo uzosithatha ke asise eyitolo ad break uma sibuya ngifuna ukuthi ke mina noma Maseko ke sikhulume nana nomsebenzi owenziwa amaphoyisa ngoba kukancane sasazokuthiwa ukuthi kuthiwa amaphoyisa yabahleka abantu uma ngabe beza ke epolice station bezobika amacala afana nalapha ngifuna ukuthi ke sikhulume noma Maseko ngenhlangano yakhe yana bese sikhuluma ngomsebenzi walawo amaphoyisa nesinquma sithathile ukuthi akwazi ukuthi amukele lo wesilisa asiye kuwe Banele Brazo usithathu siseyitolo. When it comes to great taste, it all starts with quality meat. At OBC Butchery, our expert butchers are here to serve you with precision cuts and unmatched care. From juicy steaks to tender chicken and flavor-packed boerewors, we've got the perfect cut for every meal because great moments deserve great meat. OBC Butchery, quality you can trust, service you can feel. Sawubona igama lami ngingumfanelo uPhenyi Bheshu ngingowakwaDzanibe isibongo. Singaphakathi endaweni yase Midworld Express eGalfontein Corner. Siyakumema ke ukuthi nawe uze uzoyibonela izipesheli ezikhona ngansuku zonke okwakho nje ukuthi ungalinge umosha imali yakho woza eMidworld Express uqinisekise ukuthi yonke into yakho ihamba kahle. Ukusuka ke kwigroza yomndeni wakho wonke lapho usave khona imali imtitilizo yamanani aphansi. Fresh cut meat daily khona la uyabona ke masikhuluma ngenyama ayikho into ongeke uphume ungayiphethe hey wena uzoyisave imali yakho. Okunye engikuqaphelayo amasoso indathane awubuke nje uthola ukuthi uzibambela ibhizinisi lakho umuntu okwazi ukuthi yabo yonke into ihlelekile. Ngiyabonga. Vakashela iMidworld Express eGalfontein Corner. Khumbula Midworld, your friendly family butcher.
siphinde ke sikubingelele sikwamukele siyabonga kakhulu njengoba la ke sibuya ke ngale ke ngakubanele uBrazo Sondlo e-studio asithathe ke wasimikisa ke market njengamanje ngifuna ukuthi ke mina nomama Maseko sizoyigoqa le ndaba sikhulume ngoba liselude ukhalo selude usuku la sisazobheka khona ukuthi njengoba bezovela ngabe kuzohamba kanjani mhlambe bazoba abantu abanikezwa nje ibail noma udaba lwabo luzothathwa serious kangakanani. Sijwayele ukuthi masibuka kuhlukumezeka abantu besifazane kugcwale ngabe manje kunomsindo kuyatoyitoywa kunzima kodwa kuthule umama Maseko uyena kuphela umuntu esinaye la okuyena omeleke iYana njengenhlangano yabantu ayibhekeleke ukuthi ikhuthaza abantu ukuthi bangahlukumezani. Asikhulume ngeYana iyini iYana? iYana is an NPO of social workers. Nama social workers cancela kakhulu abahlukumezekile because of their gender based violence. It doesn't matter whether ubaba, whether umama, whether umntwana sithi phansi ngokuhlukunyezwa komuntu because of their gender. Yes. Mhlambe okunye masingase sibheke isinqumo esithathwa amaphoyisa mama Maseko ngifuna ukuthi mase sizoyivala usichazele ukuthi wena uzokwazi ukuthi usichazele kabanzi mayelana nokuthi inhlangano yenu nitholakala kanjani njengoba lona wesilisa seze ngaphambili kungenzeka kanjani. Sichazele ngesinqumo samaphoyisa. Siyangijabulisa kakhulu because azange babheka ukuthi lo okhalayo umuntu wesilisa and we always say umuntu wesilisa uye i-perpetrator. So now amaphoyisa it shows ukuthi whatever they were saying abaphoyisa ukuthi amaphoyisa nabayo reporta their cases ababathathi serious bayabahleka. But into emangazayo ukuthi now ichangeile. I always get ama messages ukuthi amaphoyisa ayahleka but now yibo abahleka abanye abantu bazihleka bona. If ngihleka omunye umuntu wesifazane because uhlukunyeziwe that means ngizihleka mina then amaphoyisa wona sithi asithathe njani serious if sihleka so la ku social media. Amaphoyisa enza umsebenzi omuhle kakhulu umfanelo siyabonga kakhulu kubo ngoba sihlala singababonga sibona ngathi umsebenzi wawo abawenzi kahle because bayabopha namhlanje ngakusasa utholakala ukuthi perpetrators engaphandle then siblame amaphoyisa esikhundleni sokuthi sibuke the system as a whole ukuthi the system is failing us as umphakathi. iYana abantu besilisa abasozoza ngaphambili ngoba baningi abantu besilisa abahlukumezekile abangakhulumi lona usebambe wabavulela indlela ningatholakala kanjani ningabasiza kanjani? Siyatholakala lapha eMahawukeng Extension next to Ntshonalanga Primary School. Siyatholakala police station Enokem Park Police Station, Sebenza Police Station, Edenville Police Station and we also siyatholakala emafonini 063 991 1274 iWhatsApp le you can just send a WhatsApp. Angeke sitshele abanye abantu ukuthi wena uzile mfanelo wazo reporta ukuthi bakurebile. Whatever sizoyenza it will be private and confidential. That means umakhelwane wakho ngeke aze ayizwe and sizokusupporta again ecourt. And nalena icase asithathi light sizoyisupporta kakhulu sizomsupporta ubhuti sizoba naye. Whoever olalele nangabe ike yamvelela into esona we are here to listen, we are here to support you. Kwamele iphele lento gender based violence. And I'm requesting abobhuti abalalele or abobaba ababukele ukuthi they need to change their attitude towards this issue of gender based violence. Bangabheki ukuthi why areportile because oyindoda. Akusho ukuthi na uyindoda kwamele lokusebenzisa into yakho isebenzisa yonke indawo. Sibonga iself respect kubhuti ukuthi ukwazile ukuthi as respect yena. So laba abahlekayo abanayo self respect kusho ukuthi iziphu yabo iyehla nje iyehla iziphu bayangigwadisa kakhulu futhi. Mhlambe ke uma sesivala ngiyazi ukuthi ke ngolesine kune session eninayo futhi nithini kubantu besilisa nithini kubantu besimame ngaleyo event. Okay, on Thursday sizobe sikhona lapha eNtshonalanga kwaba mahlobo Shining Light Center sizobe train abantu nge-gender based violence and after the training because uyabona ethembisa inkulu kanjani we want ukuthi abantu nasiba trainer bahambe bayo educate abanye abantu ukuthi gender based violence is real and support uyithola kanjani and we want them to support abanye abantu senza ukuthi this system leyo ukuthi asilitholi usizo iphele because now you are going to get help from your neighbor and abantu bazobe ba trainer on Thursday bazobe bathola ma certificate from
the Genix Institute, VETS and SASITA is partnership nabo. So siyacela abantu ababukele ukuthi basijoine bazokwazi ukuthola ulwazi olunzulu nge-gender based violence ngoba kunabantu abahleli ku-relationship aya-abuswa and they don't even see ukuthi this is GBV. Bacabanga ukuthi this is right, this is okay, banormalize everything eyenzekalayo kibo, but with our education, with the Genix Institute on Thursday, ngila bazothola khona ulwazi olunzulu. And i-training yethu nje is not just a-training eletha i-certificate in knowledge for us to educate i-community out there, for us to educate abantwana bethu ukuthi awuyithathi into ungashadanga njengalo bhuti lo wenze kahle ngoba na ungashadanga kuzothiwani kuzothiwa so rape. Thank you Mama Seko, sibonga kakhulu isikhathi sakho. Ngiyabonga Mfanelo, siyabonga babukele emakhaya, sicela sisupporteni siphumeni ke out there, sisupporteni ubhuti singadleki ke. On Thursday masidibane khona kwababa uMahlobo eNtshonalanga. Thank you. Thank you so much. Umama ke ujabulile Maseko. Njengamanje ke bakwethu soyivala, ngiyazi ukuthi ke sizosondela bangabe sabeka phansi, kufanele singene ngale ya endaweni ke yase iKFM nabo bafuna ukwazi kabanzi ngalolu daba. Igama lami mina ngingumfanele uPhenyi Bheshu, ngingowa kwaDzanibe isibongo. Angihambi ngedwa ukhona ubanele uBrazo Sondlo. Bakhona ke nabanye koza kwethu uMhawu oThabo nakuba ke bebhizi ngeminye imisebenzi kulolu suku namhlanje. Sila ecourt umama ujabulile Maseko, siyabonga ama security wala ecourt, ubaba ke uhlatshwayo naye ukhona, siyabonga kakhulu. Okwamanje ke sigoqela angiphinde ke ngibuyekeze sila ecourt ngoba sizolalela udaba oluthinta ke icala labantu ke besifazane ababili abaneminyaka eyi-26 bobabili balapha ya eWinnie Mandela Zone 4 ngesigameko esenzekile la besolwa khona ngokudlwengula owesilisa oneminyaka engamashumi amathathu nambili 32 ubudala. Isigameko lesi senzeke besuka eThavela esezone 8 baseke beyendlini ezone 4 njengalokho ke singaqinisekisa ukuthi baboshwe amaphoyisa station samaphoyisa ayithembisa. Sibonga kakhulu kuyena ke uSayitsheni uPatricia wakwamgijima ngokuthi ke akwazi ukusicobelela indaba efana nalezi. Sibonge ke nomsebenzi wamaphoyisa. Siyivala la okwamanje, kanti ke umbiko lo ngiyazi ukuthi abantu bakhalile ngenetwork sizowufaka futhi ukuzukwazi ukulalela uninterrupted. Ubanelo Brazo Sondlo naye ukhona. Siyabonga.